uNtombela lo umkhulu Mabalengo umkhulu wezizwe zonke indumandumane yaduma kuqala yaduma ezizweni isihlahla somdlebe singahlala nyona yahlala khona ubhamu kamehlo uqhiha mfoma lamamfomane ngiyoyiphinda wela besuthu ya bafowethu ke namhlanje sizokhuluma ngomuthi nithi ake ngilethe ulwazi kubantu ukuthi yini umuthi. Kungenzeka uzwa abantu bekhuluma ngomuthi nawe bese uyacoshela emgaqweni ukuthi bathini labantu abakhuluma ngomuthi kodwa awunalo ulwazi lokuthi umuthi yini umuthi, ngoba sesinenkinga yokuthi sithola ukuthi kunabantu abathi benza umuthi kodwa bengawazi umuthi, basebenzisa amagama abanye abantu sengathi benza umuthi kanti badlala ngabantu. Alright, asibuye la. Yini umuthi? Umuthi isihlahla, lento isuka esihlahleni kuzoba into ethile futhi umuthi eqhuma phansi, mhlawumbe kube isigaxa noma kube impande esuka phansi. Mayisihlumile ke lempande bese kuvela lelo qabunga elinegama laloyo muthi, lwalolo hlobo lwaloyo muthi. Okay, sikubona kanjani ke lokhu? Ake sithi uwatela noma ake sithi umgano noma ake sithi nje umpumeleli. Uyazizwa le zihlahla engiyibizayo izihlahla ezikhulumayo, kakhulukazi ezikwazi ukungena uma siya enhlahleni, nezikwazi ukungena uma ke sithi nje mhlambe nananku lokubizwa kuthiwa ubhubhu ngolimo lwangapha ekwelapheni. Ngapha sithi yini? Indende lokho noma sithi umaguqu. Umuthi ke loyo owani na usebenza ukuthenini? Uyaphalaza mawuyisoka. Kuqala bekunamasoka ke hambe yoshela emfuleni, ubungeke uye entombini ungaphalazile ngoba intombi ibona isidina kuwe. Kufanele uphalaze ukhiphe indende ngaphakathi ukuze ukwazi ukuthandeka kanjena njengoba ningibona nje. Ukhiphe okungaphakathi ukuze ukwazi ukuthi ulungele isimo yakuso. Sikwenza kanjani ke kube umuthi? Ukuphuma nesaka nocelemba nepiki, lezi zinto ziyahambisana. Ucelemba, ipiki, isaka. Ushona esigangeni entabeni kulelizwe lakithi kunamahlathi kunezihlahla. Ushona esigangeni ugubhe okugujwa phansi, uxebule okuxetshulwayo, uphinde unqamule namaqabunga ngokunjalo. Usuyabuya kusuzohlukanisa lezi zihlahla ngoba phakathi kwalezi zihlahla khona izihlahla ezingadliwa. Lezi zihlahla ezingadliwa senzani ngazo na? Sithi mase sizihlanganisile bese siyaxoba, sigande, siqobe ngocelemba, siqhule njengoba nje la ngaphandle kuqhulwa, sihlanganisane, sihluse ukuthi lokhu kuqala kube ixolo, kube iqabunga, sigande kube into ehlangene njengesitambu, siphinde sigande sikusefe, sekuhlangene kube umuthi. Usukwazi ukuthi lento uyikhothe mangabe iyadliwa, uyayikhotha ikusize mangabe uneyinkinga ezithile emzimbeni, uneyibhobo unani. Sesikhiphe ini lapho insizi. Siyikhiphe kanjani na? Sithathelo yamuthi besikade siwusebenzisa umanzi, sawuqoba, sawomisa, sawuthatha, sawuqhula, sawusefa, sathatha amasefa, sawashisa. Sesiwashisile lamasefa, sesiyaganda, sesihlanganisa ini? Amathambo alolo hlobo lweyilwane. Kwazise naseyibhedlela nasemakliniki uthola ukuthi kunezinto ezithile ezihlanganiswayo, sekukhandwe umuthi ususuka kuzo lezi zihlahla esikhuluma ngazo. So ke nakanjalo umuthi kuze kuphume umuthi usuka entweni enjalo. Ngokunjalo noma sesiya enhlahleni, izihlahla ke zenhlahla ziyabhekwa futhi ke ziyabalwa ukuthi izona ziphi izihlahla zenhlahla.
kuqala bewuhlanganisa imithi bemithathu kuphuma umuthi osiza abantu. Namhlanje sesikwazi ukuthi sihlanganise imithi mhlambe u90 umuze umuntu ebala imithi u90 akusesiwona kumuthi lowo sekuyibutho ngoba suke sesizofaka namathambo. Uma sekungaphezulu kwa10 bantu bami akusesiwona umuthi sekuyibutho. Lapho ngineqiniso lokuthi isangoma asisalungi ngoba siyingane makiwa lapho asiwazi amabutho. Umuntu oyisangoma wazi imithi yedlozi athunga yidlozi ukuthi hambe endaweni ethize uyokho usibanibani ubuye uwenze kanje usebenzisela abantu bakwazi ukuphila. So ke uma sekungaphezulu kwa10 kuyale sesikhanda ibutho ke ilento ke sithi siphoqa ngayo ukuthi sivule inhlanhla ngoba kuyenzeka ube umuntu ungabi nalo idlozi noma idlozi balithatha baliphendula. Sesiphoqa ngomuthi ukuthi manje inhlanhla kuwena siyikhanda kanjani, siyikhanda sivule ngebutho kodwa sigeze phela kuqala ngoba khona imithi yokugeza okuyiyona okufanele ukuthi ayisuse lobunyama wena ohamba nabo. So lobunyama wena ohamba nabo sibususa ngani na ngezihlahla zokugeza bese kushiyana ukuthi ugezwa kanjani. Sengize ngiyidabukele izinkukhu ngoba oza kwethu sebazi ukuthi nje mawugeza kufuna ugeze ngenkukhu awazi yayona ekubani leyo nkukhu. Ake sazi umuthi uwodwa ukuthi umuthi uyamgeza umuntu agezeke abe muhle athole umsebenzi. Angisayazi le mithi okuthiwa kumuntu linda 3 months, linda 7 months, linda how many months. Uma sikhanda umuthi ngena emthini mangufake ngale e-steam room uphuma e-steam room ubuye sewubuya nezimpendulo ukuthi sengibona kwenzeka ukuthi ngibona kwenzeka ukuthi. Uma kungenzeki okusho ukuthi mina mgandi noma mgayi womuthi kufanele ngibheke ukuthi yini eshodayo kulo muthi ebengugaya okwenze wena wangakusiza. Uma kuukuthi wena umuntu osizwayo awusizakalanga kodwa abanye bayasizakala, asibhekeke ngeinhlolo emakhosini ukuthi yini eyenza ukuthi ungasizakali bese sifuna umuthi ozobhekana nalento eyenza ukuthi ungasizakali. Sikhuluma ngomuthi namhlanje abantu abami oniphilisayo senzele ukuthi ubani nobani aka-understand ukuthi yini umuthi ngoba abanye sebeyawuphika bathi umuthi awukho beqamba amanga. Umuntu nomuntu la phila ngomuthi.